Uma sithola ithuba siyavele sihlale phansi siqopha umfanekiso siwulethela kuwena. Sicela ulike bese uyasubscribe ku channel. uNkulunkulu engathi ngakubusisa ekwembathe ngasonke isikhathi evula iminyango yempumelelo. Sicela ukuthi uyisupport ichannel. Sicela ukwenza kube i-responsibility yokuthi ngothando usupport ichannel ngokuthi ube member bese ucontribute at least ngo-R9 every month. You can also use that account to contribute nganakwethu to show appreciation of what we do for you. Sikunikeza inamba usifonele sikhulume nawe, and also siyabuya sihlale phansi sibheke udaba lwephupho nephupho sokulibheka unalo. Sibheka ilanga namhlanje. Mina ke ngupastor weningi, ungasho nje uthi salute wena weningi, wena wezwe pastor wesizwe, yabo. So masibheka ilanga ngayiza ukuthi ungasho into ehlukahlukene, but si break it down ukuthi nako okungasho ilanga, nako okungasho ilanga, nako okungasho ilanga. Ngomuntu ongakholwa kakhulu ukuthi ilanga lingasho into eyodwa, futhi akwenzeki umuntu ume ebuza iphupho kube ngathi kungaba i-answer eyodwa. Kunalento efikayo kimi ithi haena kunako kunye okungashoyile, ngoba iphupho eli-1 kanza ukuthi asikusho lisho izinto eziningi ngokuhlukana kwabantu, yayibona, ngoba kune context ngalaso sikhathi. Kodwa ke sibheka ilanga uthi okokuqala asibalula ukuthi uma uphupha ilanga sithathe njengoPawulos nje uma ubona ilanga lusho ubufakazi bamandla nobukhona bukaNkulunkulu. Isaiah chapter 45 verse 6 says that men may know that from the rising to the setting of the sun that there is no one beside me. I am the Lord and there is no other. Number 2, futhi uma uphupha ilanga sithathe nje uma ulubona olusho isithixo esithile noma olusho uNkulunkuluwana kwabanye abantu. Kunabantu abakholelwa kuyithixo abakholelwa elangeni. So uthi Deuteronomy 17 verse 3 ithi and has gone and served out other gods and worship them, or the sun, or the moon, or any of the army of the sky, which I have not commanded. Number 3, futhi uma uphupha ilanga uPaul uhleke uma libalele, lusho ke inhlanhla komunye, lusho isibusiso, lusho ukukhanyiseleka komunye, lingasho inhlakanipho, lingasho ukuqonda, lingasho ukukhalipha, nanokuthi usukuzokuba nenjabulo ubusiseke uphinde uphumelele empilweni. Deuteronomy 33 verse 14, for the precious things of the fruits of the sun, for the precious things of the growth of the moons. Number 4, uma uphupha ilanga futhi sikuthatha nje ngoPaul hle kakhulu uma libalele, lusho ukuthi usukuzokuba nencebo, uchume uphinde ube nodumo emkhakheni wakho, futhi abantu baphendukele kuwena noma babukele kuwena noma baphendukele kuwe ukuze bathole ini usizo. Job 8 verse 16 ithi ke he thrives before the sun and his shoots spread out over his garden. Number 5, uma uphupha ilanga futhi uPaul ubike uma lishisa kakhulu, lusho ukuthi elindele isikhathi esinzima, isikhathi senkinga nesikhathazayo isizayo. James chapter 1 verse 11, for the sun rises with a scorching wind and withers the grass, and its flower falls off, and the beauty of its appearance is destroyed. So too the rich man in the midst of his pursuits will fade away. Number 6, uma uphupha futhi ilanga kuyenzeka kube uPaul ubumalishisa kakhulu, kodwa osuke selusho into ukuthelo, olusho isijeziso, olusho umvuzo omubi wokuphambuka nokungalaleli uNkulunkulu, ikakhulu ezima ukuthi wena umuntu wobizo, umuntu uNkulunkulu ambizile, umuntu onguyinceke, umuntu onjanjani. Jonah 4 verse 8, when the sun came up, God appointed a scorching east wind, and the sun beat down on Jonah's head, so that he became faint and begged with all his soul to die, saying, death is better than life, is better to me than life. Futhi uma uphupha ilanga uPaul ubumalishisa kakhulu, ngokwesitolo ngasho nje into ukuthelo yethongo noma into ukuthelo yamathongo, kodwa kulabo abakholelwa elangeni kungasho ukuthi ke mali bashisa kakhulu hayi kusho ukuthi uNkulunkulu wabo uthukuthele, kukhona ufuna bakwenze, yayibona. Number 7, uma uphupha futhi ilanga uPaul ubika kakhulu uma lishisa kakhulu. Empeleni uma uphupha ilanga sithathe nje ngoPaul hle kakhulu uma lishisa kakhulu, kepha lingakushisi wena noma ungakuza ukushisa kwalo nakuba lishisa, ngoba lokho kusho ukuthi uNkulunkulu uzokuvikela, futhi uNkulunkulu ngeke avumele izithiyo, ngeke avumele ivinyo, ngeke avumele ubunzima nezinhlupheko zikwengame. Psalms 121 verse 6, the sun will not smite you by day nor the moon by night.
Number 8, futhi umuphupha ilanga kufuna sikusho nje noma sithathe njengoPaul uma liba mnyama lusuke luqwashisa ngenhlupheko, intukuthelo noma izivinyo okanye ke isifo esizayo. Amos 8 verse 9, it will happen in that day, says the Lord, that will cause the sun to go down at noon and I will darken the earth in the clear day. Yabo. Kanti asikusho futhi ukuthi futhi umuphupha ilanga uPaulubi uma liba mnyama lungasuke luqwashisa mhlawumbe ke ngokuqala komhelo obigizela ke ukusondela kwezikhathi zokugcina nogoqa komhlaba. Joel 2 verse 31, the sun will be turned into darkness and the moon into blood before the great and awesome day of the Lord. Ubuya kaNkulunkulu. Acts 2 chapter 20 yakufakazela ukuthi the sun will be turned into darkness and the moon into blood before the great and glorious day of the Lord comes. Number 10, futhi umuphupha ilanga sithathe njengoPaul uma liba limbozwa ke yifu noma limbozwe amafu lusuke nje lokuqwashisa ke ukuthi uzobhekana mhlawumbe nezivinyo zesikhashana ezizophinde zendlule ngokuhamba kwesikhathi. Acts 27 verse 20 ithi ke when neither sun nor stars shone on us for many days and no small storm pressed on us, all hope that we would be saved was now taken away. 11, umuphupha futhi ilanga uPaul uhle kuma liphuma futhi liphakama lusho ukuthi ke uma ugula sokuzolulama futhi inkinga zakho suke zizoshabalala uphinde uthole injabulo kungekudala. Malaki 4 verse 2, but for you who fear my name, the sun of righteousness will rise with healing in its wings, and you will go forth and skip about like calves from the stall. Number 12, umuphupha futhi ilanga uPaul uhluma lishisa uPaulubi uma lishisa izitshalo futhi zibune lusho ivivinyo ezizokufica futhi ezizokwehlula futhi ezizokunqoba ngokuthi wena untekenteke nokholo lwakho mhlawumbe likaqini futhi awukalibambisisi nevangeli kahle. Mark 4 verse 6, and after the sun had risen it was scorched and because it had no roots it withered away. Asivale ngakho ukuthi la futhi umuphupha ilanga uPaul uhle kuma lishintsha nje umbala noma lidansa lapho esiluvame nje ukushintsha nje uma ulibona linjalo futhi lishine isikhathi esimnandi senjabulo. Ingakho thina ngoChristmas asibona lithi. Number 4, futhi umuphupha ilanga uPaul ubike uma lishona lusho ulindele isikhashana sobunzima, isikhashana sezinkathazo, indumalo noma ukushabalala kodumo lwakho. Kwesinye isikhathi ngasho nokushona komuntu omkhulu nohlonishwayo. Siyabonga besibeka ilanga. Be blessed. Subscribe and like the video.